Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukala ngomona nokuvalelwa ngaphandle umculi kaMaskandi uthi uvalelwa umculi igcoka amayelisha umthandeni Manqele. Lo mculi ogama lakhe kunguThulubuke idlangezogoza uphumele obala enkundleni zokuxhumana wagonyuluka ngakho konke okungamphathi kahle athi kwenziwa igcoka amayelisha. Uchaze ngokuthi igcokama sekukaningi lizama ukumvalela ezintweni azenzayo. Laphinde futhi lamxabanisa nabaculi abaningi abahlukahlukene abadumile khona la endimeni kaMaskandi. Emva kwalokho utheli bese limaqaza kanjalo emva kokuba selimqhathe nabanye abantu. Usisole kakhulu ngesinqumo sakhe sokuzwana noma nokusondelana negcoka amayelisha. Othe wayelithemba kakhulu engazi ukuthi ekugcineni lizomdicilela phansi. Abantu abaningi babe nokuphawula ukuhlukahlukene khona lapha enkundleni zokuxhumana emva kokubalisa kwakhe lo mculi uThulubuke idlangezo okhoza. Bafethu ke mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ukuthi ngabe kuhle na abaculi asebe ephakeme bevalele abeza ngemumva. Bafethu ke yasiqede le ndaba akhona lapha kwi comment section. Mina ke awungibambe evideni elandelayo.